In the whole English vocabulary, the concept of impossible is the only one that signifies something positive and negative without changing or altering the spelling. Of course, when you say something is impossible, you are telling us about the difficultness of doing that particular thing that you are talking about. But the very same term impossible, we can only separate it and say, I am possible, meaning I can do all things, meaning all my dreams can come true. Only and only if I have the courage to pursue them. Only and only if I have the tenacity of a cat to follow them through. Sanibonani balingani mapungu na machichi igama lami nguSpooky N isiZulu. Ngaphambi kokuqalisa isifundo sanamuhla, let me welcome everyone that is here today. Without fear or favor, let me be bold and say to you, you have come to the right place. We cater for your needs. We assist you to gather and to be equipped with skills so that whatever I teach, you do not forget. As you listen to the video, do not forget to subscribe. Do not forget to share with others. Let others be assisted as well. Let us all build the nation. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole. Sizovula ekhasini la-51 sithole inkondlo osihloko sayo sithi Nkosi Sikelel I-Afrika. Namhlanje senza umbuzo omude uphawu lokuhlaziya noma inkomba ebizwa ngokuthiwa ISAKHIWO SANGAPHANDLE. Uma umfundi efuna ukuthola amamaki njengoba enjalo efuna ukuthola u10 out of 10 kufanele ukuba enze okulandelayo. Uzobhala isihloko esithi Nkosi Sikelel I-Afrika, eqe umuqa abhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso ngoba umfundi uphoqelekile ukuba enze njalo kwazise leli yiphepha lesibili. Ngaphambi kokuthi siqalise ukubhala i-essay yethu, khumbula esingenisweni uchaza umbuzo, ubheka amagama angokhiye ngenhla embuzweni, bese-ke usuwachaza. Sizochaza-ke igama elithi isakhiwo sangaphandle. Isakhiwo sangaphandle umumo wenkondlo. Umumo wenkondlo wakhiwe ngamagama esingakwazi ukuthi siwatomule ngaphandle kokuthi sifunde ukuthi leyo nkondlo leyo imayelana nani. Amagama okhulunywa ngawo ayi10. Sikhuluma ngemvumelwano nokuxhumana, isigqi nezimpawu zokuloba, imigqa namabinza, injambamenti nokuphindaphinda, impindwa nemisindo. Sinemisindo emibili, ifanamsindo nefuzamsindo. Ngithi uma sengiqeda ukwenza njalo mfundi, ngeqe umuqa ngibhale ngosonhlamvukazi igama elithi umzimba. Ngaphambi kokuthi siqalise, umzimba wami uzolawulwa ukuthi nginamabinza amangakhi kule nkondlo engikhuluma ngayo. Le nkondlo inamabinza ayi7. Ngakho-ke emzimbeni uwodwa nje umzimba ngizoba namaparagrafu noma izigaba eziyi7 ngoba ibinza ngalinye ngizoxoxa ngalo ngithi ngiyaqeda bese ngeqa umuqa. Isihloko sale nkondlo
sinezimpawu zokuloba ezibizwa ngokuthiwa abacaphuni. Lolu phawu lokuloba luqamisa lugcizelele amagama athulwe isizwe sase-Afrika njengeculo elingumthandazo. I-Afrika yonkana inxusa imbongi noma umdali ukuba abusise i-Afrika. Emgqeni wokuqala ofundeka ngalolu hlobo bathwele bayasisitheka sizotomula ingxenye yesakhiwo sangaphandle ebizwa ngokuthiwa yifanangwaqa. Siyazi-ke lingena ngaphansi kwefanamsindo. Ifanangwaqa lethu uba otholakala eqaleni kwegama elithi bathwele nasekuqaleni kwegama elithi bayasisitheka. Le fanangwaqa liqamisa ligcizelele ukuthi laba bantu bahamba kancane ngenxa yokukhathala nokusindwa kumthwalo. Balingani bami nani bafundi, siyazi ukuthi there are many ways of killing a cat. Omunye umfundi abeke ngalolu hlobo. Uba oyifanangwaqa otholakala kuwomabili lamagama, igama elithi bathwele negama elithi bayasisitheka, uqamisa ugcizelele ukuthi kukhulunywa ngeningi labantu abebekhuleka ndawonye ngenxa yokuthi bakhathazekile, bakhathele, bayasindwa. Emgqeni wokuqala nomugqa wesibili sithola ukuphindaphinda. Imbongi nanoma yeqe igama elithi umthwalo emgqeni wokuqala, kodwa lelo gama lelo iliphindile emgqeni wesibili. Ake sifundeke le migqa yomibili ifundeka ngalolu hlobo. Bathwele bayasisitheka, ijoka nalo yingcindezi. Ukuphindaphinda kutholakala emgqeni wokuqala ngokucabanga noma ngokubona ngeso lengqondo singathi kweqiwe igama elithi umthwalo. Kuphinde kutholakale emgqeni wesibili lapho sibheka igama elithi ijoka. Ukuphindaphinda kuqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama noma kwamagama amabili kodwa abe anencazelo efanayo. Okwesibili, la magama womabili aqamisa ukuthi kuphethwe okuthile okusindayo. Kungani sisho kanjalo? Okokuqala, bayasisitheka. Okwesibili, sibona igama elithi ijoka elisho umthwalo osindayo. Okwesithathu, sibona igama elithi yingcindezi elichaza ubunzima bento ethile. Emgqeni wesine nowesihlanu sibona imvumelwano siqalo. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo. Udondolo lwabo yithemba, ukholo lwabo luwubhoko. Imvumelwano siqalo imelwe unkamisa u. Le mvumelwano siqalo iqamisa igcizelele ukuphindwa kwelunga elingu ukuze kulethwe umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, le mvumelwano siqalo iqamisa ukuthi kunzima khona, yingakho nje laba bantu besebenzisa udondolo. Phela udondolo induku ende esetshenziswa ngumuntu okhathele ongenawo amandla. Emgqeni wesihlanu ulona uqamisa ukuthi ikhona nokho ithenjana ngoba labantu bayakholelwa ekutheni bayophumelela. Emgqeni wesine nowesihlanu sithola ukuphindaphinda.
sibona igama elithi udondolo negama elithi luwubhoko. Ukuphindaphinda kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama noma kwamagama amabili kodwa abe enencazelo efanayo. Okwesibili, ukuphindaphinda kugqamisa ukuthi imbongi ayinawo amandla okuzihambela, yingakho idinga usizo lwedondolo. Kuleli binza sithola impindwa. Impindwa igqamisa igcizelela ukuphindwa komugqa othile. Lo mugqa uphindwe ebinzeni lesithathu, ibinza lesihlanu kanye nebinza lesikhombisa. Impindwa ifundeka ngalolu hlobo: Nkosi Sikelel I-Afrika. Okwesibili, le mpindwa igqamisa ukuba munye kwesizwe sase-Afrika, sikhuleke sindawonye. Kulo mugqa oyimpindwa sibona uphawu lokuloba. Lolu phawu lubizwa ngokuthiwa umbabazi. Umbabazi lana ugqamisa wethule umuzwa wokuncenga. I-Afrika ihlangane ndawonye, iyimbumba, iyakhuleka, inxusa umdali ukuba ayibusise. Imigqa etholakala kuleli binza mifushane ukugqamisa isimo esingesihle. Le migqa ivalekile, inezimpawu zokuloba ekugcineni komugqa ngamunye. Lokho kuzoba nomthelela kusigqi salenkondlo. Isigqi salenkondlo siyanensa, isimo phinda nje asisihle. Uma ngabe-ke mlingani wami nawe mfundi sengiqede ukubhala yonke lento ebengiyisho manje, ngizokweqa umugqa ngibhale ngixoxe ngebinza lesibili ngithi emgqeni wesikhombisa nowesishiyagalombili sithola ukuxhumana siqalo. Ukuxhumana kugqamisa kugcizelele ukuphindwa komsuka. Ake ngiyifunde le migqa. Inkulu inkolo nethemba, kukhulu nokukhamelela. Umsuka esikhuluma ngawo lapha utholakala egameni lokuqala elithi inkulu negama lesibili elisemgqeni ongezansi elithi kukhulu. Lo msuka lowo wukhulu. Okokuqala, loku kuxhumana siqalo kugqamisa kugcizelele ukuphindwa komsuka ukhulu ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, loku kuxhumana siqalo kugqamisa kugcizelele ubukhulu bento uma iqhathaniswa nokuncane, okuchaza ukuthi ithemba labo nokholo lwabo lukhulu kunento noma kunethenjana. Kusukela emgqeni wesishiyagalolunye noweshumi sithola injambament. Ake siyifunde le migqa. Ifundeka ngalolu hlobo: amakhanda agobodisile okwezimvu ezibala linye. Injambament igqamisa igcizelele ukuthi umqondo otholakala emgqeni ongenhla wehlela weqele ukapakele emgqeni ongezansi. Okwesibili, le njambament igqamisa ukuthi i-Afrika iyakhuleka, i-Afrika iyazithoba, yingako imbongi ikhethelela gama elithi yizimvu. Le Afrika eyabantu besikhumba esifanayo. Emgqeni we-11 nowe-12 sithola ukuxhumana okutshekile. Ake siyifunde. Ifundeka ngalolu hlobo: ezingemelane nelanga, ilanga elibuka konke.
Lokhu kuxhumana kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi ilanga ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, lokhu kuxhumana okutshekile kugqamisa kugcizelele ukugudlisela ngoba lelanga ekukhulunywa ngalo la yizinkinga eziqhamuka nxazonke. Imigqa etholakala kuleli binza mifushane, ngakho-ke lokho kugqamisa ukuthi isimo asisihle futhi siphinde sithole nezimpawu zokuloba yize ikhona nenjambamenti. Ubufushane baleyo migqa kanye nezimpawu zokuloba kuzoba nomthelela kusigqi salenkondlo, ngakho-ke isigqi salenkondlo siyanensa. Leli binza linemigqa eyisithupha. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukubhala lokho ebengixoxa ngakho, bese ngeqa umugqa ukuze ngiqalise ngixoxe ngebinza lesithathu. Ngizothi-ke sithola injambamenti emgqeni we-16 kuye emgqeni we-17 ifundeka ngalolu hlobo. Abezinhlanga nezilimi bathandaza ngamoya munye. Injambamenti igqamisa igcizelele ukuthi umqondo otholakala emgqeni ongenhla uye wehlela noma weqela emgqeni ongezansi. Okwesibili, le njambamenti iqukethe noma igqamisa umqondo othi laba bantu abakhuleka ndawonye, abantu bezizwe ezingefani futhi bakhuluma izilimi ezingefani, kodwa babe bephokophelele entweni eyodwa okungukuthandazela izibusiso bakhulekele I-Afrika yonkana. Sithola impindwa efundeka ngalolu hlobo Nkosi Sikelel I-Afrika. Le mpindwa igqamisa ukuphindwa komugqa ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Kuphinde kube nophawu lokuloba ekugcineni kwale mpindwa, lubizwa ngokuthiwa umbabazi. Lugcizelela lugqamise umuzwa wokuncenga okhombisa ukuthi laba bantu bayathandaza, bayanxusa, bayazithoba phambi komdali. Imigqa mifushane futhi kunezimpawu zokuloba ekugcineni kwemigqa eminingana. Lokho kuzoba nomthelela kusigqi salenkondlo. Siyanensa kwazise imigqa emifushane igqamisa igcizelele ukuthi isimo asisihle. Ngizokweqa umugqa mfundi nawe mlingani wami ukuze ngixoxe ngebinza lesine elisiphathele okulandelayo. Kusukela emgqeni wama-20 kuye emgqeni wama-21 sithola ukuxhumana siqalo. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo: senanelwa eziqongweni, senanelwe ezigodini. Ukuxhumana siqalo kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi senanelwa ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, lokhu kuxhumana siqalo kugqamisa ukuhalaliselwa kwesizwe sase-Afrika. Kule migqa yomibili futhi siphinde sithole imvumelwano maphakathi. Simelwe yilunga noma uhlamvu oluthi ezi olutholakala egameni elithi eziqongweni.
nohlamvu oluthi ezi olutholakala egameni elithi ezigodini. Le mvumelwano maphakathi igqamisa igcizelele ukuphindwa kwelunga noma kohlamvu lwegama. Leli lunga lithi ezi ukuze kwakheke umgqumo omnandi obizwa ngesiqi. Okwesibili, le mvumelwano maphakathi igqamisa izindawo ezimbili ezingefani. Eyokuqala indawo ephakeme, indawo yesibili yindawo embiwe, yingakho nje kuthiwa isigodi, ukukhombisa isikhala esimbiwe. Singasho kugcwale umlomo ukuthi isizwe sase-Afrika sihalaliselwa nxazonke. Siphinde futhi sithole imvumelwano sigcino kuwo lamagama womabili. Elokuqala lithi eziqongweni, elesibili lithi ezigodini. Imvumelwano sigcino imelwe uhlamvu u-ni noma uni. Imvumelwano sigcino igqamisa igcizelele ukuphindwa kwelunga noma kohlamvu uni ukuletha umgqumo omnandi obizwa ngokuthiwa isiqi. Le mvumelwano iphinde igqamise noma igcizelele ukuhalaliselwa kwesizwe sase-Afrika ezindaweni ezingefani. Sithola imvumelwano maphakathi emgqeni wama-22 kuye emgqeni wama-23. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo: simumethwe nayimifula, sifukulwa nayimimoya. Le mvumelwano maphakathi igqamisa igcizelele ukuphindwa kwamalunga amabili afundeka ngalolu hlobo, una no yi, ukuletha umgqumo omnandi obizwa ngesiqi. Le mvumelwano maphakathi igqamisa igcizelele ukuthi isizwe sase-Afrika siphethwe ngezandla ezimhlophe, siyaphakanyiswa kwasona, okuchaza ukuthi kungenzeka ukuthi lo mkhuleko esiwukhulekayo wenza ukuba zibonakale izimpendulo, ngoba kungathi sesiphakanyiselwa phezulu lesi sizwe. Siphinde sithole futhi ukuxhumana siqalo. Loku kuxhumana kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi sifukulwa nelithi sifukulelwa ukuze kwakheke umgqumo omnandi. Okwesibili, loku kuxhumana siqalo kugqamisa ukuthi iyaphenduleka imikhuleko yalesi sizwe ngoba iyafinyelela endlebeni lapho isuke iqondiswe khona. Le ndlebe okhulunywa ngayo la yindlebe yomdali. Omunye athi, ukwaze ngani lokhu umem? Impendulo isekutheni umuntu okufanele aphendule imibuzo kufanele abe nesiqiniseko sokuthi uyawazi umqondo osobala wale nkondlo. Yilokho nje, ilapho nje ayidingoniwa. Ngizofunda imigqa equkethe loku kuxhumana, ifundeka ngalolu hlobo: sifukulwa nayimimoya, sifukulelwa kuyindlebe. Leli binza linemigqa eyisithupha. Le migqa mifushane futhi ivalekile. Nanoma kunjalo asiyobe bese sithi isigqi saleli binza siyanensa futhi angeke sithi isimo la asisihle. There's a paradigm shift encane nje that shows ukuthi there is a light at the end
of the tunnel. Ngivumele mfundi kanye nawe mlingane ukuba ngeqe umugqa. Ebinzeni lesihlanu sithola ukuxhumana siqalo. Kutholakala lapha emgqeni wamashumi amabili nesithupha nasemgqeni wamashumi amabili nesishiyagalombili. Ukuxhumana siqalo kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi nanxa ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisiqe. Ukuxhumana siqalo kugqamisa ukuthi imbongi isenalo ithemba lokuthi izinto zizoguquka zishintshe yize isimo sisibi okwamanje. Kuyo futhi le migqa esikhuluma ngayo, umugqa ka-26 noka-28, sithola imvumelwano maphakathi egqamisa igcizelele ukuphindwa kohlamvu noma kwelunga elithi ubu ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisiqe. Kuyo futhi le migqa siphinde sithole ukuxhumana sigcino okugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi bubude ukuletha umgqumo omnandi oyisiqe. Kokubili lokhu, ukuxhumana sigcino kanye nemvumelwano maphakathi igqamisa igcizelele ukuthi imbongi ayililahlile ithemba. Emgqeni wamashumi amabili nesikhombisa nomugqa wamashumi amabili nesishiyagalolunye sithola ukuxhumana siqalo. Lokhu kuxhumana kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi balindele ukuze kwakheke umgqumo omnandi obizwa ngesiqe. Okwesibili, lokhu kuxhumana siqalo kugcizelela kugqamise ukuthi imbongi ihlezi ibheke isikhathi sokwenzeka kwento ethile. Yini yona lento ethile elindeleke ukuthi yenzeke? Ukuthi kuqhamuke indonsa nekhwezi kanye nomfumfu nolwezi. Lokhu kokune engiqeda kukubala manje kuqamisa kulethe ithemba kuwuphawu lwenala. Ngabonga nje ake ngilifunde lonke leli binza. Baphuhle phezu kwendomalo nanxa ubusuku bubude balindele indonsa nekhwezi, nanxa ubusika bubude balindele umfumfu nolwezi. Nkosi Sikelel I-Afrika. Lapha imbongi isebenzise impindwa. Impindwa igqamisa igcizelele ukuphindwa komugqa wonke ekugcineni ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisiqe. Leli binza lilodwa nje linomoya oxubile. Isima sihle ngoba imbongi emgqeni wamashumi amabili nanhlanu ithi baphuhle phezu kwendumalo, ukhombisa ukuthi bamile lapho bekhona khona banyakaze, kodwa-ke abajabule ngaphakathi. Kodwa-ke emgqeni elandela lapho bese imbongi isebenzisa amagama, isebenzise isakhiwo sangaphandle noma ngathi isebenzisa amagama amelwe isakhiwo sangaphandle ukusikhombisa ukuthi ithemba lona likhona. Isebenzisa amagama alandelayo: nanxa, indonsa, ikhwezi, umfumfu, ulwezi. Le mpindwa inophawu lokuloba ekugcineni olubizwa ngokuthi umbabazi, ukugqamisa umuzwa wokunxusa. Imigqa mifushane, imigqa iyisithupha kuleli binza. Ukuvaleka kwale migqa
kunomthelela kusigqi saleli binza. Mese ngiqede ukwenza njalo bese ngeqa umugqa. Ebinzeni lesithupha sibona imvumelwano siqalo kusukela emgqeni wama-31 kuya emgqeni wama-35. Le mvumelwano siqalo igqamisa igcizelele ukuphindwa kohlamvu noma kwelunga uba ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, lolu nhlamvu lugqamisa noma le mvumelwano siqalo igqamisa ukuthi kukhulunywa ngabantu abaningi. Sithola imvumelwano maphakathi emelwe uhlamvu ube kusukela emgqeni wama-31 kuya emgqeni wama-32. Fundeka ngalolu hlobo bayahlangana behlakazwa, bayehlukana behlangene. Siyambona-ke ube kulamagama amabili. Elokuqala lithi behlakazwa, elesibili lithi behlangene. Okokuqala, le mvumelwano maphakathi igqamisa ukuphindwa kwelunga ube ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, le mvumelwano maphakathi igqamisa ukungaboni ngasolinye. Igama lokuqala belithi behlakazwa, kodwa igama lesibili lithi behlangene. Kusukela emgqeni wama-33 kuya emgqeni wama-34 sithola ukuxhumana sigcino. Lokhu kuxhumana kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi bemunye ukwakha umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, lokhu kuxhumana kugqamisa ukuthi laba bantu bebeyimbumba. Sithola injambament kusukela emgqeni wama-35 kuya emgqeni wama-36. Kufundeka ngalolu hlobo bamemeza ongabonwayo ongabenza babe yimbumba. Injambament igqamisa igcizelele ukuthi umqondo otholakala emgqeni ongenhla wehlela emgqeni ongezansi. Okwesibili, le njambament igqamisa ukuthi abathandazayo bethandaza bemunye. Kuye kube lula ukuthi umthandazo wabo wakhe ubudlelwano obuhle phakathi kwabo. Leli binza linemigqa eyisithupha. Ikhona imigqa evalekile yize ukhona umugqa oyinjambament. Lokho kuzoba nomthelela kusigqi salenkondlo. Imigqa mifushane ukugqamisa isimo esingesihle. Bengizothi uma ngiqeda ukwenza njalo bese ngeqa ulayini noma-ke umugqa. Lapha sithola imvumelwano siqalo emgqeni emithathu elandelanayo kusukela emgqeni wama-37 kuya emgqeni wama-31. Le migqa ifundeka ngalolu hlobo: zoba yisiyisi zinyembezi, zohwamukela emafini, zoshoqongana zibe yifu. Le mvumelwano siqalo igqamisa igcizelele ukuthi kuphindwe uhlamvu noma ilunga uzo ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, le mvumelwano siqalo igqamisa inkathi ezayo. Lapha imbongi ikhuluma ngekusasa layo, ilibona lilihle liqhakazile ngoba ithi
Kuyophela ukugeleza kwezinyembezi kwazise imbongi ithi lezo nyembezi zophenduka umhwamuko, zophenduka istimu. Emgqeni ka-39 noka-40 sithola ukuxhumana okutshekile. Ukuxhumana okutshekile kugqamisa kugcizelele ukuphindwa kwegama lonke elithi ifu ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, lokhu kuxhumana okutshekile kugqamisa kugcizelele izibusiso ezizayo. Angithi ngesingisi siyazi, when it rains we say those are the showers of blessings. Kunempindwa lapho kuphindwe khona. Umugqa othi Nkosi Sikelel I-Afrika. Impindwa igqamisa igcizelele ukuphindwa komugqa ukuze kwakheke umgqumo omnandi oyisigqi. Lempindwa iphinde igqamise umthandazo owakhiwa waba liculo. Sibona ikholone egqamisa ukuthi kwethulwa inkulumo la lenkulumo iliculo lesizwe. Siphinde sithole umbabazi ogqamisa imizwa yembongi. Imbongi iyancenga, iyanxusa, iyacela, ngakho-ke izothile. Yingakho nje isigqi saleli binza siyanensa. Yingakho nje isigqi saleli binza siphinde sinensiswe ukuthi kusetshenziswe imigqa emifushane echaza ukuthi isimo asisihle. Leli binza linemigqa eyisikhombisa. Yimi lowaya ngeqa umugqa ngibhale ngoSonhlamvukazi igama elithi isiphetho. Khumbula-ke mfundi, isiphetho uvo lwakho. Ake sibone luthini olwami. Imbongi iphumelele ukusebenzisa noma ukusethulela isakhiwo sangaphandle ngokusebenzisa imvumelwano siqalo, ukuphindaphinda, injambament, impindwa, ukuxhumana siqalo nokuxhumana okutshekile. Imbongi iphinde yasebenzisa imvumelwano maphakathi kanye nemvumelwano sigcino. Isebenzise izimpawu zokuloba kanye nokuxhumana sigcino. Imbongi inobuchule. Emabinzeni ayisithupha isebenzise yakhanda inkondlo yayo ngemigqa eyisithupha. Kwathi ebinzeni lokugcina okuyibinza lesikhombisa kwaba nemigqa eyisikhombisa. Ubuchule bembongi siphinde sibubone ekusetshenzisweni kwempindwa. Yeqa amabinza. Uma ngabe impindwa isetshenziswe ebinzeni lokuqala ayizukuba khona ebinzeni elilandelayo. Isize iyoba khona ebinzeni lesithathu, kanjalo kanjalo. Mlingani wami nawe mfundi, ngibonga kakhulu ukuba khona kwakho kule channel. Hlala wazi ukuthi uyathandwa, usale kahle.